Sometimes you feel the power, the anointing, sometimes you feel nothing. That is why it's very important. One of the things is balulekile. You must know how to release the anointing. Amen. Ungaba nayo sometimes the sword, but your sword ingabe sharp. And you must be a person who knows how to make your sword sharp. One of the keys is fasting. Hey, angazi noma basekhona abantu. Sifikile isikhathi ukuthi noma ngabe kuthiwa uyahlabelela usho ingoma, the sword must be sharp. Hayi bathandekayo, asingadumisi kugcina kukhala thina angakhala amadimoni. Hayi, must not become a crying church. Must challenge the agents of darkness among us as we minister in song, in worship. Kumele sihlabelele sisemthandazweni. Sithandaze sisemhlabelelweni. Thandaza usengomeni. Usho ingoma usemthandazweni. Bas entertain. Fanele ukuthi abantu abanamadliso ahlanze idliso kuhlatshelelwa avomithe, oh, imbambile the power of worship, oh. Manje kuzokwenzeka kanjani? Fanele kuguga amadolo, must go back to our knees, sibize uNkulunkulu of our forefathers abuye sephindiwe, abuye sephindiwe, abuye sephindiwe. Le revival esingena kuyona akuyona into ezokwenzeka within the four walls of the church. No, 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 no. Uzothi ungena eShoprite nje uhlangane nomuntu engaboni emehlweni, umbeke isandla abone, aworship uNkulunkulu phakathi kwaShoprite. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uzothi, uyabona lezi nyanga ezidayisa imithi lapha edrobheni, ey'ndlala amasaka la, imithi zibeka amaxabo, yonke into la, ingxabo yonke into. Athi uNkulunkulu, hamba udlule ucheck isithunzi sakho ukuthi singakuphi, isithunzi sakho sidlule kulamazana, uphinde ubuye futhi ubhekele. Kuzobuya amakhastoma enyanga azocomplain, athi into zakho ayisebenzi, kuthathe kwadlula umuntu owrong. We must become carriers of God's presence. We must become carriers of God's glory. Uma ngena wena kungena uNkulunkulu. Cha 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 cha. Become a mobile altar. Thandaza uzube ngumthandazo. Uma yabona, we must shake territorial spirit wherever you go. Kumele bekhona i-discomfort ezweni lakomoya. Hallelujah! There must be an unrest. We must cause unrest kwi-kingdom kaSatan. Glory to Jesus! Hallelujah! We must cause the unrest. Praise the Lord! How? We must become carriers. And leyo nto ayizukwenzeka over the night. We must go back to our knees. Ayi man, noma ungasashumayelanga kakhulu, thandaza kakhulu. Noma ungasahlabelelanga kakhulu, thandaza kakhulu. Ngoba mawuthandaza kakhulu uzokwenza kancane kube ne-impact. Thandaza kakhulu wenze kancane, as wenza inkosi will confirm with signs and wonders. Glory to Jesus! It is all about going back in a place of prayer. Place of prayer. Thandaza as if awukwazi uthandaza. Thandaza as if futhi uNkulunkulu mayekufuna, mayenjani uNkulunkulu? Khulumani kakhulu, bathandekayo. Mayenze njani? Uzawukuhlukumeza la emkhulekweni. Uzathi uqeda ukuzila, afake imizwa, athi buyela futhi. Uthi usubreakile, afake imizwa, athi go back again. Uma uNkulunkulu, ngoba hey madoda, isikhathi sifikile ukuthi even when you pray for your own things eziyisidingo, be prophetic. Ungayithandazeli into ngoba uyidinga, ungapheli lapho. We must enter into a level where we pray for that thing because you can feel, you can sense it ukuthi ikhona in the spirit realm and yisizini yayo le. That kind of prayer is a downloading prayer. Uyayidownloada ngale ize la kwi-physical ngoba uyayizwa ukuthi ikhona. Kukhona ukuyikhulekela ngoba uyidinga, kukhona ukuyithandazela ngoba uyizwa. I want to believe ukuthi uHana wayemuzwa uSamuel. Kwafanele give up ngoba ekhaya wayengahlalisekile, encokolozwa enkonzweni, enga-understandwa indlela akhonza ngayo uNkulunkulu. Kodwa manje emathi uzama ukuhlala, ezwe, man, there's something. Abuyele back eShilo ayothandaza. Uma ethi uzama ukubamba isidingo, ubambe odwa, ezwe ukuthi no, Samuel is there. Glory to Jesus. Kumele ukwazi ukumsensa uSamuel nesizini yakhe ngoba uSamuel came at a right time. That is why uNkulunkulu wamshintshisa amagiya uHana mayethandaza, ngoba thandaza uze uthandaze imthandazo kaNkulunkulu. Thandaza uze uyabona uqala uthandazela isidingo sakho, kanti isidingo sakho sizokufaka esidingweni sikaNkulunkulu. Thandaza uze ungene kwi-level where you pray the desires of God, where you pray the purposes, where you pray the prayers of God. Now uHana wathandaza waze wareacha leyo level, waqala manje uMoya Oyingcwele wamenzisa ama-vows la, wathi okay, ake ngishintshe igiya. Kade ngifasta, ngithandaza, ngoba e-altar asigcini ngokuletha ama-sacrifices, siphinde senze ama-vows la e-altar. Ake ngibone izandla bezwayo. Kanti akazi ukuthi ama-vows kaNkulunkulu, ama-vows okufulfila i-agenda kaNkulunkulu, ngoba lapha yakwa-Israyeli kuthiwa it was rare in those days even ukuzwa the voice, the fresh messages from God. God needed a prophet. He needed a prophet. Mayidinga umprofethi, mayidinga that prophet uNkulunkulu, lo mprofethi uzomreleasa through a praying woman, through a willing woman. And this willing woman kwakufanele ukuthi iwomb, isibeletho sakhe singavalwa ngamadimoni, sivalwe uNkulunkulu. Sometimes uzothandaza umkhuleko, urebuke amadimoni, kanti uThixo behind. God is behind. Oh, uNkulunkulu kanqeni uma efuna attention yakho ukuthi angenzani. UNkulunkulu kanqeni uma efuna attention yakho ukuthi angavalani kuwe. So wayeseyabona ukuthi okay, kambe one of the pride of a married woman is to get children. What, let me kill that pride, demand the attention, but let me kill that pride. Ngeke ngimenza ngabathola abantwana, hayi ngoba engeke bathole, ngifuna yena ngoba ngifuna uSamuel. So uma ithandaza la uHana washintsha amagiya, wenza ama vows, wathi okay, if you can give me this child, I will dedicate him back. Uzoba sethempelini yonke imihla ukuphila kwakhe. Wathi uNkulunkulu usufike khona ke. Waqala waconceive, waconceive kwi-prayer room, waconceive into ahlulekile ukuyiconceive kwi-bedroom. Uma uhluleka kuma-methods are-natural, awahluleka spiritual. USamuel was not conceived because of isperm cell sikamyeni kaHana. Sase sihlulekile ukumnikeza umntwana. Kufana nengane yomshunemikazi, akayiconcivanga kwi-bedroom, wayiconciva emi phambi komprofethi, amukela a prophetic word ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi. Those words were pregnant of a seed. Waconciva lapho. Umyeni wakhe lapha ebedroom wayese-affirma into eyenzeke emi phambili, ngoba ezinye zezinto uNkulunkulu uzokuphendula kuzo as uhlezi phansi la ulalele a prophetic word. That is why uyabarobha abantu uSathane mase kushunyayelwa, mase kufundiswa, ubenza, you see. Kanti uNkulunkulu uma ezodala, udala ekhuluma. Ngale ngathi ukukhuluma kwakhe, udala ekhuluma uNkulunkulu. Bones may be very dry, but get an anointed prophet who is willing to prophesy as he is commanded. It will change the dry bones. Uthi ngaprofetha njengalokhu ngiyaliwe, and as he was prophesying, there was a process of restoration in the valley of dry bones. Awukwazi, yabona, ungaba in that situation, because dry bones speaks of a hopeless situation. Awukwazi ukuma phambi komprofethi kaNkulunkulu and remain the.